Sanibonani emakhaya, kusayimina uMakhosi uKhambule, uPhimdlozi Khambule lo. Phinde futhi ngixolise la ukuthi sesithatha isikhathi eside singawenza ama-video. Sibonile i-demand, abantu bayasicela la basincenga ukuthi ke make siwasha kwama-video edla kwey'gubhu, make sigxile kabanzi futhi siphinde futhi sisho nama-prizes ethu ukuthi ahamba kanjani, ngoba abanye abantu bathina abafundi basukele kude kubani besuka khona bengawazi ama-prizes noma izinto eziningi ezenziwayo. Kodwa futhi kuyona le video lesiwenza namhlanje angizuveza yonke into, njengoba futhi ngishuthile eMakhosini namhlanje. Ingoba abanye abantu abathembi futhi ukuthi nguMakhosi ngempela. So ke ngifuna ukuthi ngiveze ukuthi ngishuthile esigodlweni sami la umsebenzi wami uqhubekela khona noma uqhubeka khona isesigodlweni lesakaKhambule eMbali eMaritzburg. Ngiphinde futhi balandeli bami ngibonga ukuthi ke nisilandela ku-Instagram, nisilandela nakuyona futhi YouTube. Asusebenzisa uFacebook. Ku-Instagram nje siwuPhimdlozi, naku-YouTube futhi iPhimdlozi Khambule TV. Asinakho kunye sikwenza esikusebenzisa kuma-social media ngaphandle futhi kwa-WhatsApp. WhatsApp ile number le yami vele ninayo ke balandeli bami. So ke namhlanje ke sithi ke ake siqhubeke futhi sigxile kabanzi futhi ngey'gubhu. As much as bakwethu ngeke size nguveze umsamo wami, njengihlezi ngisho ukuthi ke imsamo iyahlonishwa kakhulu. Umsamo mina nguvezi uma sizivideo right, kodwa kuzonvezela inhlobonhlobo zegubhu esinazo lekhaya nesizakhayo nesizisebenzisayo nezenza ukuthi impilo iqhubeke iye phambili. Abantu baningi labasaqhubeka bayafika futhi ngihlezi nginichaze ukuthi ke balandeli bami, impilo ayiqhubeka kakhulu impilo uma ungenazo izigubhu, uma uzisebenza. So ke manje sengithe ngahlala phansi idlozi sakho lathi lingichazela izinto eziningi, lathi lithi ke ake siwehlise number 1 ama-prizes azizigubhu ngenhloso ukuthi ke sifuna ukuthi abantu abaningi bakwazi ukuthi ba-accommodate-eke, nabanganayo imali bakwazi ukuthi le mali esizosithi siyayifuna bakwazi ukuyikhokha. Sizochaza egcina ukuthi ama-prizes ezigubhu zethu aqala kumalini aya kumalini. And then number 2, abantu bathe ake ngishuthele eMakhosini bazibone lezi zigubhu lezi, ngoba phela baningi ngombombayi, baningi abantu abasebenzisa ubuso babantu, baningi abantu abasebenzisa amagama abantu bethi bakuPhimdlozi, ukuthi cha abasiye noPhimdlozi. uPhimdlozi uyedwa nje, mina umkhushulwa ngenkulumo umavuma izitha uhlaba zihlangene wakaKhambule lo. Igama engalithweswa leli noma izithakazelo zami ngazithweswa ebunyangeni bami, ngithweswa inyanga yami umkhulu uNdlabesola. Yeah. So ke uma sikhuluma ngezigubhu bakwethu sikhuluma ngento ejulile. Ngiyanxusa futhi la ngiyacela abantu ukuthi uma uyolanda isigubhu hlala phansi inyanga ichaze thina lekhaya kaKhambule sihlala nawe phansi ku-30 minutes kuya kwi-hour sikufundise sichaze ukuthi isigubhu sisebenza kanje, sizothatha isikhathi esingaka ukuthi sisebenze. Thina la kaKhambule asinazo izigubhu sithi sakhe namhlanje next week sesiyasebenza, cha. Asiphathi thina izigubhu ezisheshe ziphakame, ngoba izigubhu ezisheshe ziphakame bakwethu ilezi ezenza ukuthi impilo njani isheshe iphele futhi. Uyayizwa into kanjalo. So ke thina siphatha izigubhu ezizothi thina esethi isigubhu nje kahle kahle siqala ukusebenza kwinyanga yesibili kuya kwesithathu, into esiqala siyabonakala. So ke ngithe ake ngiyichaze kabanzi ke lento. Ngizoba ne-program noma ne-program engizoyiqala ukuthi ngizobe ngisiza abantu abathi bayizangoma. Uma uyisangoma uwumthandazi, ufuna ukuthi emakhosini akho abantu bafike, abantu hayi ukuthi yesikhuluma ukuthi kugcwala abantu, khuluma ukuthi kufika abantu laba abangani noma kuthiwa abantu abawu5, kodwa abantu bezofika bashiya imali yangampela. So ngifuna ukusiza abantu abayizangoma, ngifuna ukusiza abantu abangabathandazi. Labo bantu labo sizobakhela izigubhu ezihlukene ukuthi bona bafuna sakhiwe kanjani isigubhu sabo. Kodwa especially nje uma uyisangoma kufanele ube nesigubhu sokuthi ke kufanele abantu banjani basondele ekhaya lakho bezolashwa. Uyayizwa indaba, amathwasa asondele ekhaya kanjani azolashwa. So siqonda ukuthi abantu bezikhaya bezolashwa. So lesi sigubhu lesi sobe sizakhela izangoma lesizakhela abathandazi azibi nagazi. So mangithi azinakazi ngiqonda ukuthi ke azichithisa igazi, oqonda ukuthi akekho wasekhaya okuzohamba isikhathi ashona, cha. Ezikhona isigubhu ezikanjalo thina lekhaya kaKhambule asiziphathi isigubhu ezikanjalo. Ngiyasaba mina isigubhu namhlanje sizoba sihle, phinde futhi ke emva kweminyaka ethize phinde futhi sijake mathi sekuyafiwa. So ke ngizoba nesigubhu ezizozakhela izangoma specifically for izangoma nabathandazi, abantu abasebenza ngemoya yedlozi nabasebenza ngezithulo. So igubhu zabo labo bantu labo sizozakha, bese futhi iprice yakhona izoba phansi, ngeze kube iprice ezoba phezulu kade sibiza kakhulu iprice yakhona. And then futhi ke bese kukhona futhi abanye silisana nabodokotela nabameli. Thina ke lekhasi bakhuluma amagama ukuthi ngoba nesibala lapha yo cha. I doctor patient confidentiality nje
hleze sibambe ngaso sonke isikhathi. So ke phinde futhi kube khona ke sizozakhela wonke umuntu othi uyi-professional. Uma uyi-professional uqonda ukuthi ke unendawo yakho osebenza kuyona. You can either be udokotela, ummeli, unesi one-private practice yakhe, nje not uyini, uyi-farmer, uyi-business owner, nje into ezikanjalo. But nje if u under professional body noma uyi-professional na yourself, uzisebenza une-business lakho, kune-program yakho efunela abantu esibakhela izigubhu zalabo bantu labo. Uyayizinto kanjalo. So ke uma sikhuluma ngezigubhu laba uthi nje sengichaza kakhulu ngezigubhu ngisengibafundisa kakhulu abantu. Mina ngineminyaka ewu27, ngizothi 28 kulonyaka. Lamandla lawa ngawathatha sekuzohlangana iminyaka eyi10 manje. So ke ngiye ngithi mina ke noma ungathi ngimncane ngokweminyaka, akunankinga ngimncane vele ngokweminyaka kodwa ulwazi enginalo ngekhubalo lujulile kakhulu. Ulwazi enginalo ngalomsebenzi wokuphakamisa amadoda, uvusa amadoda excuse me, ngijule kakhulu. Ke kuthiwa ungazigqajuda mina ngiyagqajela imidlozi. So ke ngizoniphakamisela ngimkhombise kancane ukuthi ke sikhuluma ngezigubhu, mesikhuluma ngegubhu sikhuluma ngento ezikanje. Uma sikhuluma ngenindoda futhi ke nansi indoda yalekhaya ephethe umsebenzi. Le ndoda lena singezi sikwathi size sikhuluma igama la iyona ke le ndoda lena esathi silanda ekwathi iyona ezosiphakamisela umsebenzi. Ekuwona futhi namhlanje sawuphakamisela umsebenzi eyothi futhi uphakamisiswe zihambe emhlabeni, uqhubeke umsebenzi njengoba sesihambile emhlabeni. Indoda yamadoda ke le. Uyabona yonke izigubhu zalekhaya sizivusa ngani, sizivusa ngemvu, sizivusa nangenkukhu emhlophe. Ugogo wakhe ke lo, ugogo wakhona lo naye futhi onamandla kakhulu lo mase sevuka lentokazi le ivuka isebenze ngendlela eyiyona enamandla ukukhuluma izinto, kuphakama izinto. Uma ngizwe ukuthi khona la nganyathile khona bese ngithi gogo mawuvuke wena usebenze. Bese kubile ndoda le uma ukuthi wena ule egoli into zakhe azisahambi kahle kodwa uyiclient lami, ngiyakwazi ngithumele lo mkhulu lo ngimnyise lapho usukukhona ngithi amakavuke asebenze. Uyamona ukuthi uvalwe ngani la, uvalwe ngezivalo la ukuthi akumele alalele izinto ezingadingi ukuthi azilalele. So kodwa simvula uma sifuna ukumthuma, uma sifuna ukuthi asebenze. Uyayiletha imali lo muntu lo, uyawakhuphula amakhosi omuntu, uyakwazi izinto eziningi mezilahlekile futhi njani azilande yena. Bese kuba ugogo wakhe ke lo, umfazi wakhe lo, inkomazi le, naye ivaliwe la ukuthi ke naye isebenza uma kuukuthi kufanele injani ilethe umcebo. Igama lakhe lijule kakhulu ngezingwazi ukuthi ngilisho lo, unamandla kakhulu lo gogo. Obavezele ngalapha khehla ngalapha ya. Nazi ezinye zihlukahlukene nalapha ya futhi zihlukahlukene ebese nala futhi sihlukene. Lesi sikhulu kangaka sisakhela izangoma abalaphi bendabuko esokugeza abantu ke lesi esinamandla kakhulu. Uma uthi nje into zakhe azilungi nasi sigeza ngaso. Eheneke njalo ngisachaza ke ngiziveza namhlanje isigubhu ngoba abalandeli bami sebethe ake ngiziveze bafuna ukubona ngoba abantu babona kuyingane le bese becabanga ukuthi kuyadlala kanti cha azidlali. So mesikhona ngegubhu zakaKhambule ke zakaPhimdlozi sithatha u3 days uthi sikwenzele. Uma ukuthi umuntu oqhamuka kude sithi ke thina ke sifakela imali ebank. Uma nxa sikwenzela isigubhu uqhamisa ufike la sesikwenza ama rituals. Asike isigubhu sakaKhambule sesikhipha singazange siyenze i-ritual. Siqale sekuhlambulule wena self, sikunikeza isigubhu, sikufaka izinhlange emzimbeni, sifaka induku enamandla ezothi ivuka izivuke ngamandla isebenze. Bese sikunikeza isigubhu sakho sobe sakhiwe ngendlela wena ofuna ngakhona. Ungaba usobabhizinisi, isigubhu asisebenzi uma ukuthi ayikho into oyenzayo. Asike isigubhu esizosebenza uma uhlele ekhaya, akusona isithwalo lesi. Akusisona isithwalo lesi, into ezovela iqhaba ukuthi izovela isebenze nje. Bese lesigubhu usuthola isigubhu usuthola nemithi yakhona ke futhi ozoyisebenzisa for leyo period leyo. Uyayizwa indaba. So zonke izigubhu zakaKhambule aziphumi zingavusiwa amandla khona, aziphumi zingenayo amandla, aziphumi zinganayo imithi yakhona uzophuma uhambe nawe ekhaya uyisebenzisa. So ngithi ke mina ke baningi vele abagxeka izigubhu asinandaba nabo. Kumnandi nakho konke ogxeka isigubhu futhi ngoba umuntu usuke esifisa kodwa akanawo amandla aso. Ngithi ke mina ke uma ukuthi unesigubhu ezele ekhaya isigubhu ziyaphakamisa,
ziyavika ziyaphumelelisa futhi ziphumelelisa kuyo yonke into osukuyenza. Yabo ke manje ifuna usebenza kakhulu nezangoma, especially lezi ezincane ezifuna ukuphakamisa imisebenzi yazo. Uma nje uyisangoma uthi Makhosi naku 15,000 rand, esezangoma isigubhu siqala ku 15,000 rand, siyaphezulu. So ke nakhona sihamba ngama level akhona. So umuthi usuthathelele soqala ke sifanele sikusebenzele kubonakala umehluko, ubona impilo yakhe iqhubeka iyaphambili, ebese usungena kwenye level futhi nakho futhi nesikhathi ukungena kwenye level ila usuphanyiswa khona futhi amandla akho, usuthola esinye isigubhu njengoba nasesikoleni ufunda idiploma, ufunda idegree, wenze honors degree, uqhubeke ngokukhuphuka ama level. Ezezangoma nabathandazi abasebenza ngimoya yamadlozi ezabo ziqala ku 15,000 rand. It's inclusive of ama-rituals akhona nemithi yakhona. And then ke bese kuba lezi zakhe ozodokotela ufika ube sa 15,000 rand bese kube sa 35,000 rand. Lezo dokotela nobani ziqala ku 50,000 rand ziyaphezulu. Kodwa uyakwazi ukuthi uthi Makhosi ngino 35,000 rand ngine practice ngifisa ukwenza into ekanje. So qonda ukuthi ke uma usaqala uyakwazi ukukhipha imali ngako 35,000 rand kulama professional bodies lawa abaseceleni. Uyakwazi ukukhipha imali ngako 35,000 rand sikwenzele isigubhu. Kodwa umunye umuntu avela athi kodwa esale ekhaya athi umuntu eneMakhosi ngino 70, uzowakhelwa amandla a70 from leso suku usifuna wena vele. Asikho isigubhu semali, isigubhu esokudonsa imali noma isigubhu esokudonsa abantu ukuthi mabeze benjani bezosetshenzwa endaweni la usebenza khona noma balethe ibhizinisi kuze bezoshaya imali. Baningi ke abantu esibaziyo abathi isigubhu abayisebenzisi and futhi asinamsebenzi nalokho kwabo. Kodwa utholithene aye emakhosini abo kuyabhuza banemali kuhleze kugcwele kodwa bona bathi abasebenzisi lutho. Siyabazi phela igubhu akusho ufanele ube nesigubhu kanje. Omunye nje simakhelela into yakhe le inecklace yakhe le amandla wonke afakwe la. Uma efuna ukukhuluma naye into yakhe le ufaka inecklace le ebese le moya le iyavuka ke iyakhuluma. Kodwa ngeze ngijule kakhulu kakhona ke omunye futhi uthena uzofuna ukwakhelwa ngokwewashi lakhe, uzothenga iwashi lakhe le expensive then mix le moya le nenjani ke ifaka khona isigubhini. Uthothi futhi omunye umuntu uthene ayi Makhosi mina ngifuna ukuhamba nesigubhu ngicela isigubhu sihlale kuwena. Siyakwazi futhi isigubhu sakho sikwakhele ebese sihlala la kuthini wena uhambe nemoya yakho nethizeni uhamba nawe ekhaya. Kodwa njalo emva kwesikhathi esithize siyajethi buya ke manje usuzophakamisa isigubhu sakho uzokhuluma futhi usona isigubhu sakho sizonyakaziswa. Uyabona? So ke nazi isigubhu zethu thina sizihambisa nje ne-technology. I-technology improve each and every year noma improve ngaso sonke isikhathi. Nathi kwezethu izigubhu ke siya improve ngaso sonke isikhathi. Akuhlezi ukuthi uthola igona nje leli kuphela. Abanye futhi sikuwakhela kube impondo kanje ezifuthi kube impondo lezi ezinkulu kanje ezinkulu. Uyabona? So oqonda ukuthi ke ama container lawo kodwa sekuyinto yokuphila. Mina ngithi ke akimakhela umuntu isigubhu osamncane, fanele ube mdala ube 21 kuyaphezulu. Ube nebhizinisi lakho nanoma kuthiwe lana ibhizinisi unespaza 29 anginankingi siyakwakhela isigubhu. Ebese futhi uyisangoma ufuna ukuphakamisa umsebenzi wakho woza sikwakhela isigubhu. Umthanazi umfundisi kukwenza ufuna kwenza kaleni. Uyabona? Kodwa ke sithi ke unesi sesibonele ngonesi unesi usebenza kahulumeni ngiyasike isidingo sokuthi ube nesigubhu lapha. At least singakwakhela isigubhu ukuthi une private practice yakho, uyi chartered accountant singakwenzela isigubhu sakho, uyi psychologist une private practice yakho singakwakhela isigubhu sakho, an optometrist ama attorneys konke lokho singakwakhela isigubhu sakho. As long as une business elingaphansi kwakho singakwakhela isigubhu sakho. Noma ningama partners but ke ufuna ibhizinisi iphakame xoxisana no partner wakho then sikwenzele isigubhu. Yabona? So abantu abakanjalo njengoba ngishuthi ziqala ku 15,000 rand njengoba ziqala ku 15 for izangoma. Then zama professionals ke lezi ngizofaka futhi ne post lapha nizobona khona ama prices zihamba zonke zizigcine kubani ku 150,000 rand. Kuya ngokuthi wena ufuna amadla ngakanani, akusizona izithwalo. Ngoba abantu bayadidiseka kuthiwe hayi isithwalo kanti cha kusona isithwalo enye into ejulile. Yabona? Yenye into ejulile. So kuningi imoya esinayo abantu bebefika le khame sebethene ayibo Makhosi ngempela ngisina ngoba thina sikuphethe thina ukubulalayo, asikuphethe thina uzohlumeza izingane ekhaya, asikuphethe thina uzohlumeza umndeni ekhaya, kepha konke siphethe ukuthi ke nanoma kuthiwa ekhaya khona wayethwele kini wavala izinto kodwa wena monesigubhu into zakho zonjani zizoqala ziphakame through wena umuntu. Kodwa futhi ngenza short mina mowakhela isigubhu sakakhambula ungalahli ekhaya. Licabanga ikhaya sonke isikhathi imali othi uzoyithola fanele uqhubeke ekhaya.
uyayizwa indaba noma bekuthiwa nje uyi-pharmacist woza senze ukuthi abantu babagcwele ipharmacy yakho bazolanda imithi benza ukuthi sizokwenzela isigubhu. So isigubhu siyaphilisa bakwethu. Ningadlala abantu bethi igubhu ziyabulala, zikhona ezibulala sinandaba nezibulala ngoba siziphathi. Kodwa nje izigubhu nje ziyaphilisa, ziyaphumelelisa, ziyavikela. Uma futhi ufuna ukuhamba endaweni ukuthi sove sitshela yisona ukuthi ke hayi cha asifuni ke manje ukuthi uhambe. So ke futhi sinana nenduku enamandla isanda kuyilanda eyakhona le ngaphandle. Yase Mozambique ihlathini yase Malawi. Leke ngike ngiposte ozobakhombisa phela le nduku le inamandla ngenye indlela iyo futhi esakha ngayo igubhu iyo futhi esigqumisa ngayo abantu bese bavulela inhlanhla. Le nduku le eyase Malawi uhlani nase Mozambique inamandla kakhulu, ikhuba leninamandla nanti elinye uyabona. So sakha ngayo igubhu kuphinde futhi sinikeza abathi mabagqume mone ezitha futhi sikwenza ukuthi le nduku le ikhulume yenze lokho esifuna ukuthi ikwenze. Uyayizwa indaba. So ke nje siyacela ukuthi abantu uma uthi ufuna ukuzosizakala lekhaya inamba yami sizoyibhala lapho phansi. Uyafona inamba yami ithi 0766 745 458 0766 745 458. Mina ngiseMaritzburg eMbali eunit 1. Akekho umuntu uphimdlozi okhona emhlabeni. Mina kuphela uphimdlozi umkhushulwa ngenkulumo uhlaba sihlangene mavumisa ithawa kaKhambule. So ke ithina abantu ababodwa la isasebenzisa sort asinabo abantu esisebenzisana basikho affiliated nabanye abantu cha. Uma ufuna ukuzosetshenzwa lekhaya ufika nemali iphelele ucash wakho. Uyayizwa indaba. Uma usazobuza ungabuza kodwa ke ngichaze yonke into la. Hlanganisa imali yakho yonke ohlanganisayo then ke sisebenzisane. Mina ngifisa ukusebenza kakhulu ne-youth. Nabantu abadala bayeza sabeze futhi asinankinga nabo siyabasiza futhi. Kodwa sifuna ukusebenzisana ne-youth mayithuthuke asizakhene isigubhu bakwethu amabhizinisi ethu siwakhuphula yephambili sikhuphula imisebenzi yabantu abadala ngoba isigubhu thina sisiphatha lekhaya siyakwazi ukuthi ke especially lesi ade ngisiveza nje eqaleni siyakwazi ukuthi ime ukuthi kwaganga ngomsamo ekhaya siphinde futhi sigezele sona amanzi amnyama. Miningi imindeni esengisebenza kakhulu namanzi amnyama kodwa kuthene kanti sasibahamba abantu odabeni ngenzekile ukuthi ile ndoda amadoda lendlu amadoda imizi yabantu ephethe yonke into ke le ekwathi igezele isho ukuthi ke noma thuna isigubhu ke wena uyisangoma uyathi kwakhela isigubhu nje moyo ogeza amanzi amnyama nje agezele yonke into kuyenzeka. So isigubhu siqonda ukuthi kwenzeka the impossible. Isigubhu senza la kuthiwa ngenwa khona. Isigubhu sifohla la kuthiwa ngenwa khona. So ke sinamandla kakhulu noma zinamandla kakhulu. Ngizocela nje ukuthi ke mokuthi uyaqala ungena kule channel le usubscribe ukuze uzohlezi uthola ama video ethi mesiwa poster uphinde futhi uyishare le video nakwabanye. Ngingane ngimncane kodwa ulwazi engiphiwe lona lujule kakhulu. Bebengumuntu onosindisiwe mina lokhu ngazalwa. Kodwa into ethi idlozile ngisenginomnyaka we7 nje ngiyisangoma engiyazi indaba yobudlozi. So senqona ukuthi ke uma ufuna ulwazi uyaphuma nami ngaphuma amazwi ngifuna ulwazi ngapotshozela ulwazi nalade ngiphuma ngiyakhona ngipotshozela ulwazi. Ikhehla la ngipha lamandla lelumkhulu uNdlabe Sola akakaza sazangimonelele wathi ngidlulisa ulwazi ngiyise nakwabanye uze sizwe sesabantu abamnyama sinjani isuphumelela siphambili. Asebenzisane izangoma mazizwe sizosebenza bathanda zabethe sizosebenza abasebenza into zabe semaqina beze sizosebenza. As long as ifuna ukuthi kube khona isinkwa laphi etafuleni, as long as ifuna kube khona isinkwa kuphi ekhaya. Umakhosi uKhambule lo uphimdlozi akaKhambule makhona kunye nifuna ukuthi sikhulume ngakho nisitshele nje lapho ukuthi nifuna sikhulume ngani sizokhuluma ngakho nifuna ukuthi sikhulume ngakho. Bengiqala ukuthi ngishuthi ivideo emakhosini la ngiyona into yami le but izinto abantu abazicethe make ngishuthele emakhosini. Kodwa umsamo anguvezi umsamo la ngiphahla khona la ngenza khona izinto zami. Ziningi lesikhuleka khona la phakathi ekhaya kodwa ke ngithe ake ngihloniphe okufiswa abalandeli. Uma ufuna sikusize sengigoqa nje iba thatha inamba ubuze okune ngakuchazi la angichazi phone ngichaza usuzwenza iconsultation la iconsultation yethu u500 rand yegubhu then bese ukhokha imali le efunakala yegubhu ungakhokha imali kwabanye abantu ukhokha kuthina kwi-account sunjani sikutshele yona ukuthi eyakaKhambule uphimdlozi iKhambule ke lo thokozana.